Ngangena. Sanibona? Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Usisi Nonto uyi-therapist ezosilekelela sonke ukuthi is-understand bese iphinde yasisiza ngale retreat. Ngizocela ke sihlale khona la phansi. Yaw. Yeah. Ngiyaqala empilweni yami silo ngaba khona ukuthi ngifike esigabeni la ngixakwe ukwakhiwa kwalomuzi bese ngibona ukuthi kufanele sithathe uhambo lokuthi akwenziwe i-retreat. Which side do we start? No, siqale ngami. Siqale ngawo. Ngoba ngumnikazi wombono. Okay. Alright. Yimi lo namakhanda amaningi angaka? Kunekhanda ekufuze ngabe likhona lana. Elikagogo wami, uFlo. Oh God. Umyazo womuzi akekho. Khona thina lana khuluma nathi yenza into manje phela Nkosi yami. Uyena umuntu esavumelana naye mina. Lokhu ke usukubona. But lo umacele ngisajabulile kakhulu ngaye. Kodwa umbono ukuchaza njengoba ubona lembala yami kwakufuneka ngenze izinto eziningi. So izona lezi ngiyirepresente ngama colors ahlukahlukene. Angithi yazi uma ukhuluma nonkosikazi ukhuluma nonkosikazi eyedwa vele athi kusho ukuthi angikho enough mina. That is why ulanda unkosikazi ayikanjalo lento. Uma cela uphelele nje unkosikazi uphelele unayo yonke into. Unanezingane, unomuzi, phelele.